Osanibona. Yebo. Yebo, yebo. I must be. Hayibo. Hey, hayibo ma. Hey, sawubona ma. Kunjani Nomusa? Angisazi. Ngiyangisakwazi nami ngane yami. Hayibo ufika nini? Ngifika namhlanje, ngifika manje ma. Ngiyabona imoto cha ngiyasho bethi ngisho izinto ziyafana imoto yaNomusa ke le. Ngibone ngemoto. Ngibone ngemoto mase ngiyakwazi ukuyihlukanisa. Sakwazi ukuyihlukanisa. Eyakho le. Eyami ke le. Le bomvane kamkhwenyana le bomvu. Eyamkhwenyana. Sengiyakwazi ukuhlukanisa cha ngibona ithuba. Ngithangisane sengithathele ithuba sithi ngivele nami. Ngizokubona sisi. Ngiyabonga mabengisazobingelela. Nkosiyami. Yebo. Hayi baphila nasekhaya baphila nabangani bakho okhuluma. Ba right he umngane wami Nkosi yami angidlile. Sekuvele ngifike nje ngingaqali nakuyena u right umngane wami. Uvela akekho ke vele akekho ekhaya usahambile. Usahambisa ingane ngala ngithi makusoka ama holiday ayihambise emakubo kingane. Usahambise ngala imbumbulo yami singane khona imbumbulo. Uhambisa ingane yakhe yiphike yona le Mana kilo. esibili. Usaba nenye. Leyasembumbulu le khona esithathu noma amazi lo magcina. Khona sebebathathu manje. Futhi esithathu. Sebebathathu. Iyona yasembumbulu. Okay, hayi. Ulomunye ugomona lo ngala koJosini. Usho ukuthi nje ke uzoqala lapha embumbulu uzoyefethu ukuhlala khona. Ebese ebuya ke ezekhaya athatha ugomora umshonisa le eJosini ngapha komhlaba yalingana. Beyibuya lapho ushova komdlovana lapha komatimatolo hamso omunye kanjalo. Ubahambisa bonke emakubo. Wabahambisa futhi ufika ahlala nje iviki noma izinsukwana nje ezimbalwa. Ngaphela kusuke ngeke afika ashiya ingane nabantu angabazi yabona. Bayenze njalo. Okay, hayi. Ukephi ugomora Nkosi yami? Ugomora maziyo wena. Ngazi ugomora yini. Ugomora. Kakhulu ugomora. Ukhulile ugomora? Ukhulile ugomora uyena usakhona ke nje manje akakahambi yena akakayi kubo. Ukhulile ugomora into engiyibukayo nje unamandla. Unamandla uyalwa futhi nasesikoleni uyalwa. Yesho ufunza uma wakhe ngoba phela. Njengoba ke ngihlezi ngisho ufuze ukhuliwe nje. Ukhuliwe. Uba isiqhwaga nokulu ukhuliwe nje njengoba enjalo. Uzolinganza kubo lo muntu. Njengoba nokhuliwe ayikulwela nawe. Hey uwake wangithwala ukhululiwe esikoleni hayi wakwangithwala kunjalo ke uyalwa nalabo uzobe bafikela nawe uyalwa uzaqhaqhazela kuthiwa mase behlangene kanje sebelo usoseqhaqhaza usungasafundi lutho njengoba usuke ubona ukhuliwe baya ufuzile umthathe njengoba enjalo ukhuliwe sinomndeni owodwa nginte eyodwa nje uphike nomzukulu wami ke sisakhuluma ngogomora nje umzukulu ngishiye ekhaya umzukulu uyisheleni ingane Nomusa kanti ngiyibona mina lengane hayi uzombona ma umsheleni angithi bengiphuthumisa lezi zinto besithatha sinobaba izinto sifa emotweni ezisa la ekhaya uyadlula ngiyawuhleli ngiyashiya nje mase ngiyahamba kasho lengane ngizongiyibonisa ikhuluma ngokomthetho ngaphela lokho inhlonja ngikaze ngimone imilokazi zawo uzombona ngimbona nini oda Nomusa bakithi ngizomletha angithi uDecember uzohlala noma ngizomletha awuzami impela ngomthetho kade wasangizama ukuthi ngifuna ukumbona kodwa kube ukuthi uqonda nokuthi uMasibisi methu uyahamba uyembona ngivele ngibe busy angicela uMasibisi ngithi ngibusy yabona nje kube khona lokho ke yikho ngaze ngimbone ukuthi kube yimanje ngizomletha usekhulile lo mfana wami isidudla nje sekuyabonakalana kubonakalani ma ukuthi inhlobweni umfana hawu ma umfana wami ngiyazi bethu umfana kodwa sengisholo ukuthi inhlobo yakhe siyabonakala uyangidida ma uqala ukuthini cha ngisho hawu manje kanti Nomusa yini manje ngisho indalo yakhe uthi udaleke kanjani umfana ma isidudla nje ilokho ngiyabona ngishiya ke indaba edudla nabafana kodwa sengisholo indaba leyo yobuyena indabuko sisi indabuko hasa kwaZulu nje ngishadele kaZulu nje mina ngisho indonto nje ngiyakubona lo mfana kulaZulu ngisho indabuko yakhe ngempela usekavela uyangidida ngikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani indabuko uyathwa kwenzakalani ma kanti manje Nomusa sosolokhu usikitagida endaweni kodwa uzokushona ilanga ngiyazi sisi ngiyazi mina angizulu ukuzolwa nawe ngizokhuluma nje nawe njengonyoko khona izinto ekufanele ngikutshele zona
Ngikucebise kule ndlela oyihamba ngoba ibukhali iyashelela le ndawo ohamba kuyona iyashelela. Ungasha nje kalula kabi mawungaqapheli ngizokuvula amehlo mina ngizwile ukuzolwa nawe. Uzongivula amehlo nganiki. Understand ma. Ngoba ziyenzeka lezi zinto sisi ungaze mhlawumbe ukutholakala usuyibulele ngila cha kuyaphileka nje nakho. Intombazane lophakamelo lapha kaNgcobo nayo kusona lesimo sakho. Kodwa kunendlela okugwema ingozi. Kunendlela kuze kube manje usamile usisi ngenxa ukuthi sinendlela nje senza ngayo. Nawe ke qina ube umfazi ngizokuqinisa ukuthi thola amaqhinga. Ngiyabonga ma. Hayi uright mfana wami uyaphila. Cha phela vele ngoba semncane akazoba nankinga ngoba nje unenyanga engavele manje. Una 6 months. Hayi u6 months usengabonakala. Vele ingane mazithi 6 months nje inole isuke isafana. So isathambile zibongino. Kodwa kwaqala ukuhlangana unyaka. Iyaqala ingozi ke lapho. Ingozi yani ma ukhuluma ngani? Zisuke seyisema semajikeni ke lapho. So sefana uqaphele lapho uvula amehlo ke nawe njengomfazi nomusa. Ma lapha kwaNgcobo phakamile ke into ayenzayo yena uyamgunda. Njalo inole masize yahlumanga uyamgunda. Uyamgunda isiko labo vele lelo. Cha, bayathi usika indlela phela ogwema ingozi. Ma awuhlala odabeni ukhuluma ngani? Nomusa sesingithe ngiyazi ngicela singamoshelani uyilanga. Wazini ma? Ukuthi kunhloboni indaba engane. Inhloboni angizwa. Msasengizozikho. Phakama umoya kanti mina bengize ngesihle lana. Bengize ngesihle ngithi ngizozwela wena. Manje sengizoze ngicine ngithethe. Hawu ma washintsha manje. Manje wena into engifuna uyiqaphele lapha wena nomusa. Fanele ukhulume nawe uyise wengane. Nizama ukuyenzela usiko la ngoba izogula ingane. Umntanami. Fanele imenzele umbuze ngoba asazi mhlambe nabo bayenza imbeleko. Mhlambe bayifaka iphandla nabo asazi. Fanele umbuze ubabuze benza kanjani bona. Hayi vele siyayifaka ekhaya iphandla. Ekhaya la ngishadele khona. Angisho angikhuluma indaba esithingithingi sakwaZulu. Ngikhuluma ngoyise wengane wangempela. Matha ngicela uyangidida uthini? Manje noma usobothi asazi sonke kwazi wena wedwa nje. Ini? Kule ngane yalapha kule mazwe lakho kuphi lapho ohlala khona? Kephi? Lapha esheya lapha. Asia. Ingane yami yakuphi? Eyakhona nje. Uthithe laphi lokho? Hawu, kuyezwa nje nomusa. Hayibo Matha uthini kumina? Uthini kumina? Fanele lokho ukhuluma noyise. Wangempela wengane lokho enibuzana. Niyayenza imbeleko uyishushumbisa ingane. Iwele ingane yekubo yenza imbeleko. Nasifaka isibanga, uyabona? Wema. Ma. Awuze ngapha. Umbizelani manje basi? Awuze ngapha ma. Sekufanele ngihambe lo nto. Ngiyabonga msosisi. Ma. Wangihlasela? Angikuhlaseli. Ufuna ungishaya? Angikuhlaseli. Ayibo. No. Ma. Ngiyabonga. Ma. Ngicela usho ukuthi utheni ma? Ngicela usho ukuthi Enzani mhlawumbe? Hayi bengithula ngesawulo ntunda lapha bengifuna ukuyocentela lo njani. Ngiyabonga sisi ngizonibona. Nomusa kwenze njani? Wavimba umuntu omdala? Nomsasuka endleleni Kwenzakalani Matha? Hayi bengibingelele. Matha chaza. Ngizobe ngikuba. Kwenzakalani la? Kwenzakalani? Bengibontunze bengincoma imoto imoto yakhe inqovu. Awu Matha uyaqala nokuyibona imoto yaMusa. Hayi bengilontunze bengizosho sihalala sisi siyabonga. Ngizokubona ubiso. Ma, waphishisa kwenze njani? Chaza ukuthi utheni manje? Hawu awusabingelela wena. Sakufaka ichazo uma ubingelelwa. Kanti nomusa unjani njengempela? Imani angizwa nenzani la kwenzakalani? Anime kwenzakalani Nomusa? Bengibingelela sisi. Bengeve kwindaba kodwa akunankinga masisi ngizokubona. Awu makatha kanti manje Umntanami. Ubuthini ngomntanami manje? Bengibuza ingane ukuthi njani. Washo ukuthi uyaphila ulonto nomusa. Sengibonga sengihamba ke sisi. Makatha utheni ngengane? Hayibo. Utheni ngomzukulu wami? Bengibuza ukuthi usemngakanani waphela ngikaze ngiyibone ingane sisi. Kwase Washo phela ayikho ingane kodwa ngase ngithi ngizobuye ngiyibone sengihamba. Musu asibe sikhuluma manje. Asikhuluma. Kanti siyalwa yini manje? Cha yima la sikhulumeni Musu kuhamba. Ngizizwa ngihlaselekile. Ngathi niyangihlasela manje. Sikuhlasela kumatha ngithi wena ufike la ekhaya. Sikuhlasela kuphi ke manje? Hayi manje suthi phela ngathi noma niya. Ngiyakwazi ke wena masuku unwa intamo. Ikhona into wrong. Itheni no mama kwena? Umntanami. Uthi njani umntwana? China wangalena uningi. Makatha ngathini kuwena ngale nto kanti? Hayibo mina Ngathini kuwena ngale nto mpembe? hayi kodwa nami sikhuluma ngana wena. Mangisulokhu ngidonsa ingane vele siyazi ingane yaseChina. Ngiyazi noba. Hayibo wonke umuntu nje emphakathini. Uphela abantu ngeke besho. Mina ngisho ngoba nakho nginothando. Ngisho ngoba nakho ngiyanithanda. Wena othando ngicela ungimele.
Wemso la kule phone isikhona izithombe zomzukulu ngithi mntana mina ngicela ungivezele izithombe ukhomise lo mfazi izithombe khona ezokahlukana uma ngathi analo gohlakala kwakhe nayi ngani kaNomusa hayibo usho ukuthi nothi hayibo wayeseba nje akungathi uveza isithombe engesona sisi yiso lesi usho ukuthi nothi uveza isithombe singasona ingane wrong lena sisakuyona Umusa nje lo umyeni wami nje lona. Uyambona. ngiyambona ukuthi uyiphethe kodwa wema katha lengane uyaqala ukuyibona ngithi ngithi uyaqala ukuyibona akusona ingane omngane wakho wayengeve phethe umkhwenyana uphethe ingane hayibo yebo ubonakala ingane kaNomusa leBenomusa angiyazi lento yakho ukuthi uzoyiqeda ni uzoyiyeka nini ngicela namhlanje matha lento iphele nayi ingane kaNomusa ngingabe ngiphinde ngibuza ukukhuluma le nonsense ukuthi ingane yami ingane eshaya mina masibisi ngisuke ngalo mangikhuluma lento ngisho ngoba ngiyazazi lezi zinto ukuthi uyiphetha kanjani awazi lutho uyezwana le ngane izogcina ikula mengabe uyasazi isiphetho futhi ngabe khona isiphetho osaziyo kukhona isiphetho engabe khona uyasazi mengabe isiphetho uyasazi hayibo isiphetho sani leso mina yabona mina matha ngiyazikholela ngiyufuna umsindo futhi nawe uyazi mina nginesigaxa sakhe engihleli naso engihleli phezulu sikangoneni isigaxa sikangoneni hayi matha phela indawo ngoneni cha uzuhamba indaba kaNgoneni mina ngiyazi nje ekuqaleni izizoba la ikhona manje ngiyazi yonke ingoba ngiyena umuntu onje ovovole yakhipha njengawe umazi ukuthini hayibo nomsebenzi wena sefayina niyabonga ntombi ngiyabonga ngisho ukuthi ke angaze ngitshele umuntu mina ngendaba kaNgoneni ukuthi akuyena okanye indaba lethi masibesikhuluma lesidwe ngingane yake ingane yami kuhlakele wena Ukhulakele kanjani nalo mama? uthi ayimbuye kanjani lengane masukhuluma indaba engaka phambi kwayo wena manje njengoba ukhuluma nje uthi ingane ama abantu abayibuke kanjani makho bedidekile lezo akho into engididekile ngiyabonga ntombi kuhlakele wena ngiyabonga ya siyazi masisukela phakathi nje umuntu ngena uvuvukile Mama. ngikhathazekile sisi ngiphila naye nje umatha wethu ngiphila naye umatha nje angimnaki na ungamnaki uvuvule yakhipha uzikhulumela yonke into le kwenza zonke ezibambene ungamnaki sisi ungamnaki yeso kube kungiphekela ukhadi awukade kadona ukudla uphekwa wena upheka futhi ungiphakele mso upheka ungiphakele uyezwa Sengivele ngaphoxeka mina. hayi ngithe siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni ubakavelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini